Anginibingelele emakhosini. Ngicela ulike ufollowe uthinte screen ukuze ukwazi ukuthola amanye amaphupho. Umhlaziyo oyimele lo wamaphupho ajulile. Namhlanje asike sibheka amaphupho abuxayi, amaphupho akwenza uthuke noma akwenza ube novalo. Asicale sibheke iphupho lasemanzini, uphupha umuka namanzi, noma uphupha kodwa uphakathi namanzi, noma uphupha ngaphansi kwamanzi kodwa lento ozibona ngaphansi kwamanzi awukwazi wazibona emhlabeni. Lalela. Kunesiphiwo esisuke siphila kuwe, kungabe kungenzeka kunezikweleti zabantu abadala ezahlala kuwe njengomuntu owagcina sembathwa umsebenzi wabantu abadala kodwa angazi ukuthi ngempela umbathile umsebenzi wabantu abadala. Kulamaphupho ke athinta amanzi, ubungozi bawo ukuthi avala izinto ezilandelayo: ukuvala umjolo, ukuvala imali, ukuvuleka mawunebhizinisi kuphinde kuvaleke. Ngalamaphupho ke engiceda kwachaza noma alandelayo, ubuhle bayo yini? Uma ke waqala walungisa uhambo labo noma leli lasemanzini, kwathola umuntu onalento yasemanzini oqondana naye wakuconnectisa nayo, Nkosi yami, ibese lento iqhuma ihambise indlela okuyiyona phezu kwesimo sempilo yakho. Asike sibheke futhi iphupho lengozi noma iphupho lokuphupha i-car accident. Iphupho lengozi liyingozi, liphinde futhi iphupho le-car accident liyisixwayiso. Kungenzeka kunomuntu ukhayekini owalimala ngemoto kodwa nangamlandi, nangamlungisi, nangamhlambululi, nangamvali ingozi. Usuyabuya manje uzofuna ukulanda okunye ephezu kwesimo sento ekhaya, kungenzeka kube nengozi. Lingozi ngoba iphupho lemoto kungenzeka kusuke kuyisibonakaliso, kungenzeka khona into ezokwenzeka ekhaya ezonishiya nidingele noma nishiye inhliziyweni zibuhlungu. Asike sibheke iphupho lokuphupha umuntu ejabulile ephushweni kodwa umphupha nje ujabulile akakhulumi. Nanti iphupho elibuxayi elisuka abantu abathi bachaza amaphupho. Leli phupho leli lisuke likuvezela ingxenye yokuthi kukhona into edlozini oyenzayo enokukhanya, kodwa lento oyenzayo enokukhwanya ayikakabi nento eyisombululo phezu kwesimo sento empilo yakho, noma kusuke kukhonjiswa ukuthi into oyenzayo isase-right noma into oyenzayo isahamba ngomomila, but awukayitholi ingxenye yokuthi ukuze ukwazi ukuthi lo muntu mabe ujabulile kodwa bese ehamba noma ekhuluma ukukhombisa ukuthi ngempela uyakumukelisa phezu kwesimo salento osuke uchaza. Angibonge, i-1011 indomandumane phansi endaweni yasethembisa. Ngichaze-ke ukuchaza amaphupho kuyinto engaphakathi eyisiphiwo, hayi ukuqagela amaphupho abantu bedukisa abantu. Ngisho ukuthi ngicela ufollowe ukuze uthole amanye amaphupho. Angibonge, inkosi inibusise. Amen.